ukuthula ekhaya. Kusekhaya impela kungekosi. Ngibingelela uLady Bishop umama ngegama lenkosi. Nabakhosikazi wonke amngqongi nabefundisi. Ngiphinde ngibingelela the angel of the house. Ubaba uBishop Uciniza. Kanye namadoda wonke amngqongi nabefundisi. Abafakeli babekhona abashumayeli sababingelela. Ngibingelela umshumayeli ngihamba nawo uNgcece. Ngisazovula-ke la ngoba ngiyafuna nami enkosini ukuthi inkosi ngize kumfowethu. Mina ngiyi-photocopy noma ngiyi-print i-African Gospel. Akho mahluko. Ngize kumfowethu. Usho kahle umuntu ozofika kusasa nothola ukuthi uzothi uze kuyindodana. Ngiyangizwa bazalwane. Omunye ethi uze kubhuti. Ngoba i-African Gospel ikhaya lakhe. Ila ekhuliswa khona inkosi. Esibongayo-ke muhle umuntu ikhaya angakhohlwa. Futhi angaliqheli. Ngiyangizwa bazalwane. Ekhaya ngigcina ngoba ngililanga akwazi ukuhlamba ukwenze njani. Ngiyindodana lapha enginayo indala. Amen. Nomuzi wami mina uphelele. Kodwa ngiyindodana yami nomuzi wami nayo nabantwana bayo. Ngiyibonga inkosi. Lapha yana emzini wayo nginosofa lapha. Bishop. Tu sofa kababa. Ayibonga inkosi. Ngoba mase kufika ubaba ufike ophelele ngiyindodana. Odiyazi ekhaya ulapha wayechikhaya. Ayibonga inkosi. Ngeke ngigxeke ekhaya ngoba izinto ziningi eminyango. Ayibonga inkosi. Isintu wayethi isiZulu abasihlukene. Isintu sithi wasinyeke isihlahla ngoba uzodinga ini isisho leso sesintu. Ayibonga inkosi. Noma nini bebabudube okuyena osiphakele sonke ebandleni. Ngiyajabula nje nomzophakama ngishumele phambi kwami ngoba muhle umuntu owazekayo. Ngiyangizwa bazalwane. Kahle kahle sisemlindelweni la lezo sikephi. Asikho mvuseleni kodwa sisemlindelweni. Ngibona indlela umoya kaNkulunkulu ehlangana asebenza ngayo. Ngiyabona sisemlindelweni impela. Amen. Ngishiswa yini kuba semidwabeni kusasa. I was not aware, but ngiyabona kusasa siyemidwabeni. Ngibona nodokotela noma ngambonanga kodwa izizuthu yangena nodokotela. Ayibonga inkosi. Baba sompisi. Awu umnandi ukubona amadoda okhulele phambi kwabo. Baba wesikhatha kakhulu amashunyaka lapha. Kusashawana-ke kuyinsizwa. Anginahlale phansi lapha. Khulile manje ngiyabona akasengathi naseqaleni. Khulekile. Bishop ngiyabonga ithuba ongipha lona ngegama likaJesu. Sicela ngihlabele kafushane ngivule izwi kaNkulunkulu. Ngidiniwe. But-ke ngiyabona uba sengihlabelele ndeva manje angathi kimi. Ngimamela nje. Ngivama ntangathi. Uthe uBishop ngiyakhetha bebheka bebheka ecala nakweli icala ndeva hayi ngidinile kanene but-ke ngenxa yalento ayenzayo ngeva ndivuke emoyeni. Thula bazalwane. Mhlawumbe kafushane-ke bese ngivula izwi lenkosi ngegama likaJesu. Umoya wami Nkosi ulambele wena
uNkulunkulu emazweni emhlabeni apha somhlaba siyasendlala ebusuku moyengcwele siphambi kwakho Nkosi uJesu sizofuna ukhona bakho umoya wethu ulambele wena Nkosi uJesu siyabonga wasenzela umusa wesemhlabeni wazokufa iphambi zethu Baba wethu siyabonga ukuthi wena wedwa wasipha insindiso siyaziwe emazulwini ngenxa yakho sasingabalahliwe sasingaphandle kombuso kodwa manje siyaziwe emazulwini igama lethu lilotshiwe emphapheni Nkosi uJesu ngenxa yakho sizothumisa sizokufanele umkhosi insizwa zonke ziyaphila bayashumayela baphila bezenzo bashumayela benemithi befaka iy'ntambo ey'ncane nasezandleni thina siphethe wena wedwa wena washuma iy'mpilo zethu izwi lemongcwele lanqaba wena wahlula Nkosi uJesu wahlula sobalili wakhabula inhliziyo yethu sathola imfundiso siyabonga ngongcwele sazofundiswa sathi indawo yakho Alibonge igama lenkosi. Ibandla leli esisuka kulona noBishophi isikhumulo salo noBimoto lithi lisibhedlela nekoliji. Ayibonge Nkosi. Ubaba uChilizo ukhehla umkhulu wabo nobaba omkhulu uNkulunkulu wamnikeza lo iprint le ephuma lapha icollege awuhlali kuyona bamudumo icollege ufike uyofundela ukuthisha uqede ufunde bese uyifamusi angapho ashonela kanti bese uyahamba uyofundisa esikoleni esithize noma inini mawukhona ukuthi ngafunda ecollege noma ngazinto college awuhlali ecollege kodwa bakhona abahlalayo ecollege for some reasons ngiyangizwa bazalwane njengabafundi bakaKristu khona babehlala eJerusalem nokhona bahambayo khona bebehambile bafike bonke lapha phambili ngoba babona ukuhamba bokuhlala la bathandazela bahambayo uhlukene uphume college mawulanda uwrong uphume lezinto college uNkulunkulu unikeze a unique gift le prophet yashiwo uNkulunkulu wakho ukuthi lisibhedlela hallelujah ufakazo ukhona ukuthi nasi isibhedlela hallelujah ayibonge Nkosi Jesus so manje mazwi nasibezi ngoba uphume nento ungayimotify futhi kale ngoba umuntu wethu wembelele ukuthi umfowabo ufuna ukuthwala wayefuna ukuthwala kuyamazi nami by the way wayesethi ke kodwa kufuneka athwale ngoma wakhe noma ngobhuti wakhe abantu abanamandla awuthwali ngefiveliti kodwa umuntu wefiveliti wasengabayazi abathwalileka bayabochaza amasiko yakho uthi ke lo wathi uzothola mawa mfowethu uyayizwa kodwa ukwenza wabothi no ngeke wanqaba ngeke kwazi ukuthola umfowethu bayiphikisa lo ayibonge Nkosi abafowethu eminyango bayaganga banento eziningi abazenzayo wena wacela senza namandla kaNkulunkulu abasasebenzi namandla kaNkulunkulu banezinto eziningi ngohlobo olungasayi sekuzibenzima ukuthandazela kufanele uqaphele ubekobani zani ngoba umuntu okumelayo ufaka ispirit sakhe bani kuwe ngiyangizwa bazalwane mission inhle ngibone nekhaya konseku nekhaya lihle kwazi ukubonwa kube nale ngiyangizwa bazalwane imoto ngiyibona egcekeni kuhle yakhombisa yabona umuntu ophethe nephuwa nonke ngizophuma
ningavumi uphathe umfutho njani mthandazeleni noma nimnikeze izinto ukuze niyemusele umfundisi nje uyikhanda omaphezulu besifeke futhi ibandla lonke liyafela ngoba ubaba ufaka umoya wakhe phezwani awube mfutho umfutho ogqoka kahle ngqoka kahle noma nimizele futhi ngiyacabanga ukuthi nihle futhi Hallelujah. ngoba nawo unomuzi yena uthi bethandaza ngathi ukuthi bahlezi ehlezi mina ngihlezi la akanawo umthandazo omuhle ayibonge inkosi kuhle siyabona ne progress la ngaphandle konke yabonakala konke eqhubekayo leza mfowethu siyathandaza uNkulunkulu anithumisa yona niphathe kahle nje ngoba badala babusomphisi niphathe kahle bakhona amaphutha kumswane ukholwa singakwephasi siphuma emaphepheni sabona uNkulunkulu ayibonge inkosi ziba khona ikhathi ngoba umsebenzi uyakhula sikadengela lapho abaningi bafika nezinkinga kodwa kwakhe ukuyithembisa uNkulunkulu ayibonge inkosi namhlanje lesuke ngizokhuluma ngokukhula noma immaturity ukuvuthwa ukuvuthwa to be matured ukuvuthwa yangizwa kahle angizushisa kakhulu angisashisa kakhulu kodwa uma umoya angishisa ngoshisa kodwa ngethola isikhathi lesibona nje kodwa ngifuna ukukhuluma nje ngokuvuthwa uba matured yangizwa na awuthatha 11:24 Hebrews 11:24 verse kunomahluko ukuvutha nokuvuthwa ngiyabizwa bazalwane khona umahluko phakathi kokuvutha nokwenze njani into evuthayo ibuyiphelele ukuvutha uma ingavuthi ngiyabizwa bazalwane zoba kahle nje ukushinyezwa vele babe ngiyazi ngipha konke ipho ihlukene ngiphetho kwami ukuthize ngendlela nami ngizokhipha kwami nazo kodwa manje usuka kuvela lesihloko lesi ukuthi ukuvutha nokuvuthwa kunomahluko kodwa cishe ngathi kuyafana umuntu ovuthiwe kodwa umbona khona uvuthiwe awulifunde manje ungakhuluma kubafundi 24 funda nje ufundeka kanje ngokukholwa uMose ufundeka kanje kabane verse 24 siyafunda ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodakazi kaFaro uyakuzwa nokukhula esemachot yabona bakithi lama silaba zabane sisemlindelweni obakusasa kuyongcwatshwa abantu asebekhulile kuyongcwatshwa umuntu omdala kuvuka umuntu onjani omusha ngiyabona ukuthi kade befakaza abantu abanye besathane ngasifuni kanje kodwa ngaphikelela ukuthi kulonyaka kuzokwenzeka ngoba ngiyokwenza intando kaThixo uMoses esekhulile esevuthiwe wala ngiyangizwa bazalwane wala ubizwa ngendodakazi kaFaro wenziwa yini sompisi na wenziwa ukukhula ukuthula bazalwane Hallelujah. umuntu esekhulile kukhona izinto ayivumayo kukhona izinto ayinqabayo uPawulo oqala lokhu njalo usuvuthiwe awenzi noma kanjani yahlela lezansi 25 yes unalokho wathetha yes ukuphathwa kahle ukukhulile uyakwazi ukuhlukanisa njengoba telefakazi bathi ngalibe isonto kodwa sengihlukanisile ngiyakhetha uma sufikele ukukhula nokuvuthwa ukwazi ukukhetha izinto uzihlukanise ngiyangizwa bazalwane khona into eyinqabayo uyinqatshiswa yini ukukhula umuntu okhulile umbona menomcimbi umuntu okhulile umbona meshonele ubona umuntu ukhulile uyayazi inkonzo uyamazi uJesu
ngoba umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho. Kunezinto angazenzi ezenziwe ekhaya ngenxa yokukhula engenani ukufana. Ngiyangizwa bazalwane. Asinakani ikhona enovalo elesatshiswa abafowabo. Uma ungayibethi ngubu ungakwenzi ngeke iphumelele ekhaya. Inkolo bathandekayo esiyiphilayo inkolo yenkani yokuphikelela. Yakube nenkani yokuqinisa ibongozi. Kunenkani yokukholwa emele into kabani yakhe. Ungayibona osanjani ayibona. Lento yokukholwa masukhulile uvuthiwe. Ubonakala ngokukhetha izinto nabantu ophila nabo. Uyabona nje imbabhathi wasasa eniyondwaba sathi umuntu omdala sekufanele nifunde ukukhetha nabantu enzophila nabo. Nabantu enizodla nabo. Nabantu ebamele emcimbini yenu. Nabantu othi mangishada noma ngezinto ubakhetha uzukhetha awuzulanda abangani bakho abadala ekade uphila nabo eqaleni ubazokumisa usuyashuza manje ngoba usukhulile uthola ukuphelele. Awube khona umahluko nabamkhonzayo nabangamkhonziyo. Ngiyangizwa bazalwane. Umuntu bekhulile ayovuthayo. Kodwa umuntu othembisayo ukubheka avutha besimanga kodwa umuntu ebheka inyaza ukuthi akakhulile lo muntu. Ukwenza kwakhe akhombisa ukuvuthwa, akhombisa ukukhula, akanqabi lutho. Makufika indoda noma ufika umuntu wesifazane uvuma konke. Uvutha bese sontweni kuphela. Awubona ubishop ngeke ngluke uvutha usaba ubishop akasabu Jesu. Ubishop sisazoma naye kwambathiko bathandekayo. Ukuthula bathandekayo. Umuntu kumele sibesaba ngokuvutha nangokukhula uJesu Kristu kuphela. Okuyena yedwa wasifelayo. Esekhulile wala ukubizwa. Ayibonge Nkosi. Ukhona indoda eBhayibhelini ekuthiwa uNabothi. Ngikhumbula. Nenkosi uAhabi ngisho njalo. Lona libisa ivande esiseduze komuzi wami wenkosi. Ngiyangizwa bazalwane. Asambe kahle angifuni ukutatazela ngoba ngikhuluma ngokukhula bese uyanqaba. Uthi ke inkosi ngicela ukuthi wenze nje unginikeze lesi sivande sakho. Mina ngizokunikeza imali enkulu. Uyabona uSathane uyazi ukuthi umuntu ohluphekile imali njani? Uyayidinga uyayithanda nomali ungamdidisa. Lona ngabona ukukhuluma inkosi. Nasi sivande seduze kwendlu yaso. Uthi uAhabi ezwe inhliziyo yakho ukuthi cha. Umoya wami ngiyawuzwa unokukhelekela. Uthi yena engene ukukhula. Uthi uThixo akangivimbele ukuba ngikunikeze isivini sobaba. Niyazwa bazalwane. Muhle umuntu onabayo anabe ngoThixo avume ngoThixo yonke ukuze mosengene ukwazi uba Nkosi ngakhuluma nganaba ngavuma ngawo. Kufanele intombazane mezokala. Intombazane ihlala imfundo ukuthi kuthi kwenze njani uzobona ingane lekhanda enkulu. Manje wona ungamfunda usuthandazela ayikho uzothandaza mumbi kabi uzobonakala yini. Yazi ubuze ukuthi ngoba manje bla uzoshintsha kanjani ikhanda libe lento efuna libe yona ngoba kudala uNkulunkulu njani abe nekhanda elibhaka nami lamnani ukushithile njengoba ngiyekunye sengizothwa ngizobona ingane ngithi mina lalela ntombazana vuma ngoNkulunkulu nqaba ngoNkulunkulu. Ngiyangizwa bazalwane yonke into yakho ayiqale kuThixo. Nomuntu eboleka imali iyakuThixo kwenzela ukuthi ube ngasayibuyisa imali kuye kuNkulunkulu. Ngiyangizwa bathandekayo yonke into befuna umhlaba befuna isiza iyakuThixo ukuze masemlinga uthi Nkosi ngiqale bona ngathandaza. Muze ufuna uvuka izinto uThixo ngazi. Muze ukunqaba izinto ngaphandle kwaThixo. Omunye wani insizwa laphana ethi akifuni phela ngenkopho asho yonke ikwayishwa nangasesizwe phela ngankopho kwenzenjani wathi akayifuni. Sathi siyalalela cela kuThixo tshela uThixo awukho umthandaza kodwa ayibonge Nkosi. Kanti omunye ulalela kwashiya lo
waya komunye oba nina niyaxoka ngento zikaNkulunkulu ba khona izifihlo zikaThixo waya komunye wathi nomunye awudle uyadlala lo ngizomkhuculula lezinto zakho wamthatha wasala uzwe namhlanje ucela ini isithuba ngokuthi akafuna nokuvuka ngoNkulunkulu akafuna nokuthandaza uthi nje unekhanda elikhulu nametabo uzothiwani ngoba uyena unikezwa wena thatha ikhanda elikhulu wena ulikhande kahle ulenzele kahle ulishinde ungashinda uthule kahle omunye uthi ndoda iflaka ngizothini washo umuntu wesiflaka uthi iflaka umuntu enishiso yamjinisa ayiziphe babeleko njani vuma ngothixo ngenxa yokukhula uzuvela ungabi izinto nje phula abazalwane wena uyikalele phela ungavela usuke enyakanyaka phule kahle nawe sikale sesenjani sikale uzobe umsula ngizomkhona wena vuma ngothixo ukhombisa ukukhula ngiyangizwa bazalwane ungaxoxa nomama onenkinga zengane zakhe uzobonakala ingane phela nombi kanje akufaka umuntu uNkulunkulu babelela uma ungakhulile uzothatha uma ungavuthiwe uvutha uzoyeka balulekile kaNkulunkulu ukuthula abazalwane esekhulile wakwazi ukukhetha wakwazi ukuhlupheka kanye nabantwana bakaThixo ngoba wesenjani ekhulile unabhothi uthi uNkulunkulu makakuvimbele ayibonge inkosi nami bengisho ukuthi ngifuna ukushada lapha ntombazane bangisho ngoba omama bahlaba too much nginobona futhi njalo nami mangibamba nceke ingoma ngithi mangiyithenga awuyaha sifune zitele zonke sokufesi zonke nomama wathi mthatha ngithembisiwe ngathi mangithi ngakathi amawapha emoto endala ezayifezisi lapha seyingathi ukuthi uwazi usenjani usekhethile ayibonge inkosi omunye wathi wentombazana uyacabanga kahle ungathatha umuntu okuhlupheka wena ekhaya uzoba yini ukufundela ngakho yakuthi noSathane bathekelana unkosikazi ongambona ukuthi sekristu akekho emhlabeni akunandanga ukuya nangenina noThixo mehlelini tokazehle izigqigqane emfishane ayibonge inkosi yinto ngohle bona mangasayo ngayithatha igqobo size 28 hayi manje ngiyabona hayi ihlehlile manje yalenga le ayibonge noma ungahlehla noma ungayamuva noma ungayamuva owakho wamthatha ngothixo yamuphi ngeshanes ebhekele ebhekele noma yahamba ayibone uthula ngayo yabona amakhanda kusashapha uhamba kanje masashepha yabona masekhuliwe omunye ngesho ndema shesha wena sekhuliwe la kodwa abantu owakho umuntu esiyakhuluma nenkani bazalwane wazi nawe gogo yekubize indoda yakho ibizo omkhulu nezingane zibiza abantu ngomkhulu wemkhulu yabe igule kwa yami lemkhulu ngale awusabheka ukubheka wemkhulu yaphila umkhulu wakho noma indoda yakho lesiyakho wathi usana kanti indoda yakho wathi ngomama ngisho wathi boss ukuthatha ukuthi uthi umkhulu lo yengane usithi umkhulu nawe umkhulu ilali indoda igule athi kalazana umkhulu ngalapha umfana iphalishe ngale indoda yakho uthule ngani umuntu ekhulile wenza izinto ngokukhula uyalesaba ihlazo yangizwa bazalwane umuntu okhulile ihlazo njani uyawahlonipha amadoda abantu uyamhlonipha unkosikazi womuntu uyamhlonipha umuntu omusha uyasaba uyanyanya nesonto senyani umuntu okhulile ukuthula bazalwane uyazi ukuthi ngihambela amabandla
ngivalele ngibuke nje ngibukele ngiyaqhawula wena manje bawufike bona ukuthi ngayena umfundisi akakhulile uyayizwa indaba wonke umuntu uyahakwana ihaki nyangizwa uyazi nangathula bashita ngiyafika ngijwayele ufike ngihlaye lapha tuwabuke seceleni kwakho manje uzombuka ukuthi umuntu esifazane mtshele yabona ungakhuli madoda tuwamtshele ukuthi uyamthanda uyenza ukuthakathaka uyazinga umuntu uyathanda ngihamba long way noma sulele noma suphapha ngabuza umuntu uqinisele ukuthi ukuthandwa enye into ngiyangizwa bazalwane izalakazi mina matawethu ukhohlwanile mina bagogo ngiyabona bogogo niyazi happy one phela ile kuthiwa i-holy kiss i-holy hug nanibamba nakhona brothers and sisters hallelujah praise God wazothi umuntu ukhipha amadimoni ambamba amfika hey Jesus umoya ufebe sontweni ongaka kwenzeka wena ledube njengoba nje sunjenje sabani ingane zonke zingakhanda zodwa bosista babheke osista ugogo lokele abantu dali wona ufuna ukuhamba akahamba ulefulizana wewe wathi bafuna lezi zingamabela phansi ehambi phansi phezulu bagcwala phezulu uthule ekhaya uma sukhulile izinto yazihlukanisa noma ngathi ufikephi ufike phesheya ufike esifundisweni ufike ebabhileni uyakhula uhlukanisa izinto nanokudla mina nje ingulube ngangothandaza kodwa ingulube esinabantu kulela ingulube idliwa ngokhona Nkosi ingulube ethiwa idambile ayindaba zamadimoni uba uyahala wena kodwa ukhulile uthule ekhaya uyabona amadimoni alandwa yinina kungakhuli kwenu uyabona masibona ihlamvu sabona umswane emngcwabeni Jesus uyiphila qala bishop ifa awufa nokunanelini ifa lapha emngcwabeni ukuthi iBP yakho inyukile ubunukuhle asidli asinakali khona ekhaya uvuka iBP ngoba uyabona masebona umswane sabona ihlamvu sabona isibuka siyanyenya sikushiya nokudla kabani ngoba sibalekela amadimoni ukudla kuyinkinga bathandekayo ukudla kuyona inkonzo haleluya usukhulile uzokwazi ukuhlukanisa ngoba manje usabikela ukudla besizwe hey lalela khula man musukuvuthwa khona vuthwa nani izinto ngenxa yani ngamsaphathaje mfana haleluya wantu masukhulile uyakhetha yeza baphokele nobhabhatisa lonke lesi fundani ukukhetha izinto manje umuntu obhabhathiwe umzana akagqokelani nodade wabo ngakhona ngithi ngizwa umuntu ongakhona awugqokelani naye ayolala nendoda noma agqokisa indoda ancike endodeni wena inokungwele kanti ubani wena awona ekhethelo awukho chosen by uNkulunkulu why uzenze cheap asidli noma yini bazalwane lamashumela asidli noma yini uqaphele wangudla yonke indawo ingulube edla yonke indawo sengusekile bekhona into lapha sengusekile khona kusha sengukutholile manje ubaba akakusho sengusekile uyingulube manje wangudla yonke into ufakazi wangudla hey nani akhetha ukudla shayo khetha abantu abashumayizayo khetha abantu abapelayo uzobela abantu abathwalile wena ukhulula uthiliza wathi ube nemali ngoba ukhethe umuziso wakhe unabhotsha wathi inkosi ayivulele uthula kwasinde uthula ngeqolisa mangivali yakhe mina kodwa ngiyangisiza ngoba ngivana umoya omubi ozolala nawo uba ukhona le moya omubi ohambayo manje ofuna umuntu ovuthwe kuNkulunkulu
uhambe ebusuku lapho lokho kuthiwa spiritual aspect. And spiritual what? Wives. Ulale nomuntu ongamazi. Kwesisikhathi usathane nethanda avela afezela ubaba. Ayibona inkosi. Nangangeshela impilo etheka kathi yehlela umuntu ongakhulile. Intombazane ngiyaqaka yashumana nangakushumela esikoleni. Ngishumana athi angikuzwa. Uyazi umuntu akhuluma esangana. Bamba abantu. Angikuzwa wewise. Ayikho into engizwayo. Into ngenza lezo ebusuku awulawo. Uthi umuntu esifazane. Amadimoni ma. Usho ukuphila. Idimoni yakwazi ukusivumbula lisenze ungenze lizekwendela ubani. Musu ukutshela umndeni angena akekho lapha ngazi lutho. Amadimoni. Futhi musu ukuhlambula kuyena mfaka uthatha. Ukuthula abazalwane. Ngihlambuluke kamama ubishop la. Uphinde futhi kube kabani? Bishop. Amadoda. Nansa lapha. Isaphe kameleni. Manje amadoda ahlukene. Mina ngumfundi umfazi ozohlambula ngamathi indoda yami. Baba ngathi sungumfowethu. Uthi angenzeni. Njoba phela nami ngiyayiphilela umuntu angenzeni. Wazokhipha indoda yakhe isithunzi. Angisho ngithatha mina ngakhula ngensizwa ngaze ngiwe. Ngayibamba nje. Ngiyibambe nje ngisafunda ngisemncane kakhulu. Ngiyangizwa na. uNkulunkulu ungisizile kodwa ngisize zona ezintathu Thixo. Baba Bishop. Ungisize la esifazaneni. Angazi ngibe nethumba lomuntu esifazane. Ngiyasinyanya isolo, lo ngasinyanya bamudume ngisasikhulisa ngasinyanya isolo. Number 2 uNkulunkulu angisize kona baba amakhono amaningi abefundisi. Imali. uNkulunkulu ungisizile emalini. Anginayo inkinga yemali. Ayingibusi imali. Ayiphethe futhi imali. Umphila ngenkinga, awuphanga ngenkinga. uNkulunkulu yena usipha imali osizile. Omuntu ayifake ngapha uNkulunkulu ayivule ebhodi. Twasiteli account ba. Cape Town study account, pressure study account. Ngoba imali kufanele uyihlule. Ngiyangizwa bazali. Ungabuswa imali. Abantu bashibenza into ofela nje abangakhulile. Uzobona bengekho bethuka hayi sekhaya sasikhathi. Kanti manje kuhambe nemali esitofela akakhipha nje lokweshumi. Akhulile. Uthula bazalwane. Wamsiza uNkulunkulu esikhundleni. Isikhundla athanda madoda. Yazi umuntu afuna into angaphili. Omunye akanalo ukuthi umuntu akamele phambi ufuna udume into ekusakha. Hallelujah. Angasho lutho abantu. Hallelujah. Amen. Akho ukushumayela ukusizwe nokushotha phansi. Hey khipha imfihlakana. Uthula abazali bonke igama lakho. Amanye igama lakho. Hey khipha isambula sikaThixo. Khipha into ezwakala awubangisi. Uyavutha awuvuthini. Uthule ekhaya. Engayifuni into engayona yakho. Nina niyamanzina abanothandaza nifuna isiphiwo uNkulunkulu. Ningabantu nalezi ngane lezi ayikwankosi. Funa into yakho ozokhonza ngaThixo. Uzokukhulisa uThixo kulomkhakha. Mawuthatha indawo uzokhula endabeni. Uzwe ifresh uzwile ama determination khona kade fikile elethemali. Awuzwanga uMbishop ngoba bahlela umanga izwe lokukhuluma efonini. Uyabona mawunendawo ukhula kuzona. Mawuthandaza ukhula kephi? Umushumayela ukhula kephi? Umuthandazela uyakhula uzibone lezi zinto lezi esizibonayo ukuthi mawuthandazela umthandazela uyazilisa. Awuthandazela ndinibhabhathwayo ngangicela ukuvutha namanje uphuma emanzini uyoma phambi kwabantu. Uthi ngekhamera likaJesu uvala amehlo. Akavala amehlo. Ngobuza nami nanganginjani ngiphusha ngegama likabantu likaJesu uphusha yonke into. Ngathi ngiyazi umuntu unamadimoni mzalwane. Akangishaya ngoba ngisoka bomba. Ngathi ngegama likaJesu. Ashuthi nginomfundisi. Isho zami ngishubeka ngikholela. Yazi nje mzalwane. Ayibani msisa wena. Wena ngegama likaJesu. Nginomntu okhulile. Ngiyangizwa umuntu njani okhulile kwamagama madoda. Wathi ngibonke ngabonke ekhona. Ngabe bathi ngidlula. Hayi.
Oh, Jesus. That is for Sunday. Come on, what about my standards? What about the standards? I come in simple. I'm not going to do this. What is simple? Boom. What's what I'm saying? Hey, full of life, you don't take us. Come on. Get out! I said, funny, we have to in the name of Jesus, it's also a good name. Hey, move like the other one. The one is the one that you know, the one is a woman and the one. Second in charge. There's a call. No one second in charge. Come up to one time. If you want from one time. If you want to say as well, who beg in the I tell us to go to another friend. Money if you come for the book standard. The only movie comes from food in the more. This is my daughter, a Scotland. It's the one second in charge. We are no machine. Afika hlolo ngemishini ukuthi ukudla khona uhamba kahle hlala empedeni hayo mama uyakusho ukuthi uyokwenzana enkamelweni yomfundisi ngoba uzucingo utshela mama uzucingo lokufundisa osekuphendela udathe ngemphethe baba ngegama lika Jesu kuthande kanye usekhulumile umoya ulala ocingweni uzwa ukusho uthatha obuyapha khona izinto ezingadingi khona idinga abantu abanikazi bangani thatha izathu umuntu ehlambula le ndoda yakhe angifuni uzolulaza indoda ngoba akufanana bazalwane kuyakhula ijubane ethi ngigijima ngala safana abegijima qala khulu kodwa omunye izifo eziningi emhlabeni bekezela wena ujatulisa ukuthi nangu usibusiso nangu kanjani yawazi amandla le ndoda musu wanguyineka wonke abefundisa abafikayo thula abathali laba abacela ukubona eceleni ihlezi nobhuti lapha ngangini lalela musu ukuhlaza indoda yakho izokushiya kusasa ayibonge inkosi uyokhayisa manje awukhulile uyahlazisa nawu unkosikazi wakho umphathe kahle khona umfundisi angihamba nabamkhuza ngadelalela akubona ukukhula wena umchumela ukuchumela kamngaka uyazi ukuthi bekhuluma nonkosikazi wakho yaba lento bazala lidimoni yini uyazi esontweni ngithi ngokukhula kwami I need a hard copy esontweni angisho ncede intshumayelo yami but kuyenzeka ngoba bafunde iBhayibheli abasalazi kulula uvela iBhayibheli kodwa is not guaranteed ukuthi umuntu uma ebukiselfoni usuke ngempela efunda iBhayibheli omunye vena chat khona omunye sihlezi la uyavula sekuvala sekubela Facebook esontweni ngendlela bangamhloniphi ngawo uNkulunkulu abantu omunye atheka la sekuthi ngiyashumana nonsense ubanda okhuluma ngaye ngoba uThixo omdala wethu ubathandekani yini angahlonishwa uNkulunkulu iselfoni bephambili omunye yakuda umuntu esikhuluma uyazi usho kancane ukuthi udakile awu uyazi usho phakathi esonto udakile akazenzi message engenini kanti uma ungalivulile ucingo esontweni ngabe awuthukanga intambo umuntu uyambheka lapha ku Facebook uyambheka lapha ku WhatsApp uyambheka nana umuntu akafunda iBhayibheli sikhule siphethe amaBhayibheli siyazi isikhathi sokushisa amaBhayibheli kodwa ifunda iBhayibheli hayi uhlezi nabantu kuyachasa ukhoka msesekhona khona uma babheka kahle la uthi ihanga siqede esontweni sobonana angazi uthathe ngitho khona nje uthule kahle amen siwaphathe kahle amadoda amakhosikazi ethu siwahloniphe
siwathithe kahle siwathanda uzithobela bekhuma nosista hello Graham how ngena nokuyikhulu yini wena awubani hayi ngicela uphathe lalela ke umbini insizwe engihamba nayo umzalwane akhuluma nje umfazi sifundisiwe nje unkosikazi uphathwa kahle lento yenza ukhulule unkosikazi wakho umhlambalazi ukhulule kanjani ukhuliswa ubani kanjani uyibone impilo unkosikazi uphathwa kahle ngoba ungaba indoda namhlanje ba wena futhi awufuni utshela umfazi awufuni yakuthi mina ngiyadonsa ekhaya bisho hayi unkosikazi udonsa ekhaya endlini nawo ukuthi beke ngimtshele wemagama ukugana ngakhambu phela kakhulu ba lapho besikade idonsa ngiyamsala ezo zinto andonsa ngimana sifododo lithi uzosengiphe ushade short vuma udonsa ngekhaya udonsela umuzi abanye wakho kodwa nami usudlala ngayo ngoba isikwani Dota, wewe mjaya shaya, ngoba ngathi ugimika imoto wazi. Kayadula kanye nje. Noma ikhona ngoNkulunkulu yakezo. Musu ukudlala ngayo kunjani? Uyidelela ukhuluma kanjani? Awukhulile enkosini. Esekhulile uMoses. Wakwazi ukukhetha wacamela ukuphilela abantwana bakabani bakaNkulunkulu. Bekezelani nabantu abasha izinto zenziyazi ayibona inkosi ungazi kolanda le India le uthi ngeke baba death afuthi ma Indian guy kalo khathele manje khathele inkosi nani bafana ake kunike imali nekufaka amasutana amalebula la beka imali ngishada uthanda udlwele sona ngiyakholwa kuphela usuno 40 years wenzalo unayo imali kodwa bengangahibane sona ngo-27,000 kudala athi ngishwele sona ngiyabonga uNkulunkulu wena uthi ngiyakholwa angijoli angishwele sona awunamali futhi uhola insizwa funeka ibeke imali ukhombisa ukukhula bakudube abafundiswa abantu ukubeka ini hayi umuntu eqala ukusebenza uyothenga imoto uzenza umfundisi awunamuzi awunomphetho uzalele ebhedeni wempesheni kagogo wakho akunikeza wona nawe esambile kodwa siyothenga imoto uyodumela umuzi uyinsizwa awuqali ngani ngey'gaba ey'kahle naniberezelani bafana bangalibekishele sothatha lezi emishani iy'kona hayi ngiyashumana umfundisi wethu angendaba ukuthi bakhona abantu ababeka imali nabo sisi abakhona emagraduate thathanani la abantu abazimfundiso yenkonzo hayi kuzofika lapha kuyisona ufundise kuyisona ngifake iglobe usaphose kuyisona ngifake iglobe icicila la yancela akuthi wena ngomlanda lapho osheshe kwedlela uthule ngomama uthule ekhaya uma sukhulile uzofundisa ingane indlela yokuphila yangizwa basekwami ingane entombazane ngiyaza ukuthi ngiyakholwa doesn't matter what ngakho uyiroma uma uzokuthethisa funeka ukuthethisa ngakho ungathi uyazi ngane iyathethiswa uyibonisa ukuthi makuthiwa ukudla ekuseni ngisebhandeni anathi thethiswa zokisesebhandeni in 3 days ithanda zingahambi kwakhe awufuni ukuthethiswa ukukholwa izitsha ngawuziwasha ngoba ukholwa izitsha zikale zixutha khona amantombazane endlini umuntu uswayile uyisimanga bishophi umkamelo ubhodosi wakhe yonke into ayigqokile ulala kuyona uyozawasha ngesono uqala umuntu yabantu ugqibela umsobuluko lesibili amabhodlozi wonke wabela ngaphakathi amabhodlozi wafaka emkameleni ngesonto uzwabona elekene ngumsobuluko lesibili lesithathu wonke thubunayile umuntu akafundiswa indlela yokuphila hayi indlela yokukholwa kuphela intombazane izazi ke intombazane ezula ayivele esikosbek ingazi yokwenzani ayifunakani lona ifuna umuntu ahambe obethulile uzohlangana nosathane lapha lapho akuyeke ngoba uhamba njengelonzindwa njengengathi seyisule ehambe ebusuku ingazi ezayo ihambe uvele uye point nje ebusuku
Kodwa indaba bepoint lapha ePark. Ufuna abantu behlezi ungaboni uqhamuka ngathi intwathi ungazi intwathi ithandela umuntu kanje bathandelene. Umzalwane lokuyodlula ngakhona uthi Jesus amadimoni uyapi lapha. Wathi ubona abantu bethandelene unokuthi amadimoni abantu nje usuke ephoyini usuke endaweni elimasa impilo kamoya. Ikhathi elimasa umoya. Bathu inkonzo yesintu inkonzo yokubaphethisa inkonzo yakhe ibasenkonzo yemisi ukulova kwingozi. Yangizwa ukulova njani? Ukulova bonisa uDavid walova seke Nkosi basibona sibabuka uDavid walova wangakhona into right kwafuneka besempini wena wangaya empini wahamba le estate wabona umfazi kabani kaOri ngoba wena uvile nje ufuneka beleke ukulova kubo uJesu uthe abafundi bakhe sohlangana nini Wena umfundo lokhu uJesu la kuphela wengekho la ayi Thomas this Bible he was dialectical materialized okusho ukuthi umuntu wayekholwa ngokubona thina. That was not a good statement uJesu athi makuyena ngimenze njani ukuthi utafamune enqabeni ngoba wengekho endaweni kafanele kuyona. Zitwayese ukuthi wena inkonzo kuya uzokhempa kwezi ube khona ngoba uzohlala endaweni erongo imali. Ngincika kudalela lapha manje enceke. Wise kwethu usafuna ukuvala isamba bafowethu. Lapha desishana sengingapha kwaJesu. Ngithi uyovalisa, uyavalisa sonweni. Uyosho ukuthi babengani? Ekwazi la ukuthatha kababa. Funa ukutshela kwaJesu in the name of Jesus. Uyongena Jesus uthi ungena uthi Jesus abantu bayahlala. Abithi uzama ukukhonza amandla manje ubona babengani ngamshaya. Shunyayeza babengani ufana nodadewenu. Udadewenu akashunyayeza. Yani ngiyakushuma udadewenu. Udadewenu ufuna ukubona inkonzo wena yokukhula. Abona udadewenu besintshontsha naye lapha kaMlungu akasantshontsha. Udadewenu besiqoma naye akasenze njani? Ubona umahluko yokukhula kwakhe. Uthi uyovalisa ngisho. Befika lapha, ngempela wafika wangaphuza abantu. Wahlala phansi. Zasha isekubalini lapha. Uyangizwa? Njengoba sesisha. Angithi ubone qala ukukhulula phansi jointini. Uye ngobhiya wesibili noma ngenjuba. Uma umuntu esifazane ngiyahamba mina ngibuka yonke. Bebengena ethaveni, ufika ngena kanje ekushephisa beyikhela. Bathazama amadoda. Usho abantu besifazane banga oyophuza ubhiya. Bephuza ubhiya bawuphuza babona ngathi ngenhle into lo. Ufika behlezi kanje emakhotshini. Nani nhlezi lapha ya. Ungena oqala. Owesibili kwehle umlenze. Owesithathu umfese endayelo. Abona ukuthi ayibona amadoda lapha. Ade suka lapha athi ngiyabuya ngisotha uyasuka kuzowela phezu kwasithola kakajamini kathi umuntu ngene ubhiya haleluya esekhulile wanqaba ubizwa bendoda musu kuvutha esontweni vuthwa akubona ngathi insizwe njani evuthile uba uvuthile ibumbu uthi musu kuyibamba nangahlanga umzalo lapha sathi insizwe inceke yakhe iphethe umuntu onjani ithe sasi nawe usukhohliwe lensizwe ngoba ithenge labekiwe lapha kwesakho phezulu kwa ngenza ishoba ngiyashutha ngalezo zivele uyazi lensizwa lapha bayemphatha adlaza nhlala phansi iqhamuka lapha msadini bathi ishumela kaizolo tuyishanga intombi bafuneka ukukhule mawenzisi
Ngathi mangiqhamuka ngithi awuNkulunkulu kodwa ngibona kahle. Bashaya kancane intombi yakithi weJesu. Uzomthathela ngempha. Ngithi uyibambela nje ngokuncane. Ngithi ngibona kahle. Into sibeke itende nayo ihamba lentombi. Selagijimile abantu abangakho bathi uphethe izimuza kanene. Awu mathandelayo ngaveza phela namanje befika wathi ncela ucela ungalimali ngabone behlosifu wona asengifundile angimthela ngempama ukwenza kodwa akabona ke lokho uzuthatha umuntu esifazane uthi akabona awekho namanye abantu ungakhuli yabona bengakhulile wenza noma yini uza bongazi bazokusiza bazalwane musufuna wenze mawulotshonela lapha ekhaya uyabunga umfundisi noma kanjalo ukukhuluma nobishop iyalotha musukula nje odadewenu abangakhona lapha abanengane engaphumeleli uzombeka lapha umzana ufike abazalwane maka kalotshwa bathi wakuzolotshwa kwakho nje ufuna lokho lezi ngane zakhe ezu6 engazange ithathu lana lapha ifundile ine degree ungena lapho lo bishop mawubiza yazi ilobole semgcina ilobola kulona isilo lesizwe ezinkomo ekhishwayo yanti yakhishwa uSect of us wasikalela ukuthi asiphila ngezifo zabelungu asiphili ngokucabanga kwethu asiphili futhi ngendaba sezulwini siphila ngabe babe masicabangela impesheni bacabangela nokuthi idla kanjani ezindaba nokuthi igqoka kanjani abelungu abacabangelayo nasemzini bakwazi kanjani lezi ingane ayifuni ukushawa namhlanje uqedela lizokhula engashawa engakhuliswa wena ushawa ngegodwa wawushawa ngephika namhlanje ingane yakho mawuzele ekhaya ishawa yakhiwa ikhuliswa wena uyalo izoba isizwe esinjani ilobona lenziwa uMlungu wathi asitobele ngeenkomo engabe ezule zaziyiningi wathi asibo level akulona usiko lethu usiko laseBhayibhelini lesintu lithi hambisa izipho ngelisho njalo ngomshado sabisho imshado ihlukene ngithi umshado sowabantu abawu2 nomfundisi ube suye ekhaya umndeni ewu2 ivumelana ngokuthi mthathe ingakho ngesinto sesintu kuthiwa masulobolile unkosikazi kabani hayi kwephepha usukwenzela amafa manje uvela ubize wehliswe kuthini ukuthi ngihlanganisa konke ubize njengomuntu ongakhona ngicela ngehlise emthini ngicela imbelelo ngangingedwe lebhawethu uzukhala nephini fana bengcolile haleluya ngiyalungisana mina njalo wakho kumkhona wakuyeza wena lungisa indaba zakho usufaka odadewenu abangakhona nabafowenu abangakhona endabeni zabantu abakholwayo khona ukuzama wena yaba manje sekhulile wanqaba wakhetha khona ukuzayo emzini wakho okuhle uzojabulisa kodwa lungisa nawe lungisa hlenga indlela yakho zikhona ezayo ezinhle kudala isho ngalo sengizini kwethu wena khona okuhle okuzayo sobona imishado sobona imoto sobona imizi kwenzeka manje hlezi uNkulunkulu niufuna umuso kaNkulunkulu ninqabi izinto zezwe ninqabi izinto zamasiko noma kuthi uyashada noma kuthi wenze njani ube umzalwane uyabona ibandla esashada ngendlela yethu njalo angifuni ukuhlonisa uma manje ukhipha kephi ayinomsebenzi yabona ibandla la television manje nike nibone wovula uYouTube lapho ubona ibandla la television manje makushadwa manje bagqoka kahle abavezi yazi laba basidisiwe bavela baveza imhlaba omunye uveza imhlaba inensika ngemva kapho ibandla la television manje kuba nge-dress code yakhona makushadwa kuyakhona awubona nomphelo lo ongakwazi uzinana uyabona abazalwane laba bayaphila benza into kaNkulunkulu barepresent izulu engizana abasidisini ufike izipho le ebova amehlo engathi sikhova elokhethe umuntu ephayizela njengedigezi yebhasi yakabhoni
Khula. Asahli ngubo masukhulile. Umuntu okhulile ngebhluka lakhe libakahle. Amabhluka amancane engathi iBhayibheli 69. Ubona iBhayibheli 69 phela. Ibhluka elinganga isizwana ngathi sikuhlenge lapha phansi. Sema ngokwani umzaba. Hey, ibhluka liqeke kahle libikane kahle. Usukujulisa la isontweni. Maqala yafona uvila manje ukuthi uphule ekhaya. Hey, bathana ashema. Uma sitho sister ikhenda siyephansi. Ngathi bhona kahle baba. Ngiyakho ibhluka asana ukugida umuntu sekathi sausage lokho. Akakwazi ukwazi ibhluka. Libana wathi ibhluka manje. Bayabona ngisho ngiyaqonda ukusukumela. Benge wabuka na TV ukubibhile. Wofuza uyisha wena. Ngisho ungathina ukususa phansi ekhaya. Kodwa ngikubona dress code yakhe. Ake kubibhile lo lapho ngisho. Ngiyabona le kanjani phansi. Ngeke ngeke ngaziyosha uNkomo. Hey, mase kukhuluma ngabami. Nami lapha ekhaya ngiyalokho mase kukhuluma ngabami. Akwazi ukukhumulela ngiyacela awubone lapha ekamereni unehleze phela phezulu siyadonsana khona kahle bomzalwane khombisa ukukhula ukukhula kanti usise kuthobile bona haleluya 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 usumdinele ngapha Athi ngiyahleka kumngane. Kunesezami ihlungu zithi yasipati. Zithi sipako kahle njani? Kumbe ngishela izandla shop ngisho. Wena msethile wena wabeka imali yena. Papa thenga imoto nje sokusebenza ngothenga imoto. Nansi imoto. Nansi imoto. Thatha unkosikazi ubeke ekhaya. Ukhona kamnandi ngonkosikazi abantu. Ungakhuluma ngonkosikazi abantu engathona. Hey! Ay. Afan bam, akhel. Baba konyo amna baba ushosikazi baba. Angifuni kwenda hapo. Baba ushosikazi ayizondani. Ukukhula ngemumva nje wena.